Sanibonani, igama lami Amatulo. Sizokwenza ama-conic section nokwaziswa kwama-hyperbolas. Asibone ukuthi singafunda okuthile ngama-hyperbola futhi kuma-conic section i-hyperbola iyona evamise ukudida abantu. Ayikho lula ukuyidweba njengendilinga ne-ellipsis ngoba la kumele wenze okuningi nge-algebra, kodwa ngiyathemba masiqhubeka ngomboniso uzojwayela lokhu futhi ubone ukuthi ama-hyperbola amnandi kunalezi ezinye esizithola kuma-conic sections. Manje-ke njengesibuyekezo ngifuna ukwenza lokhu ukuthi ubone ukufana kwama-standard forms kuma-conic sections ahlukene. Uma une-conic yendilinga enenkaba ka-0, i-equation yakhona ivamise ukuthi ibe ngu-x squared, iba ngu-x squared ohlanganiswe no-y squared olingana no-r squared. Sibonile ukuthi lokhu ngaphambilini kubhalwa ngenze lokhu ngoba ngifuna ukubonisa ukuthi lesi yi-standard form se-ellipsis. Udivida inhlanga zombili ngo-r kanje, uzothola ohlanganiswe no-y squared odivide ngo-r squared okulingana no-1. Lena yindilinga ukukhombisa wonke amaphoyinti endilinga alingana nebanga lenkaba, noma-ke lana ungathi ama-major axis noma ama-minor axis anebanga elifanayo, akunamehluko kokubili, kuhlale kunebanga elilinganayo ukusuka enkabeni lena okuyindilinga. I-ellipsis icishe ifane nalena, kodwa inomehluko ngoba ibanga elisuka enkabeni lishintsha njalo. Ngakho-ke nalana i-equation yakhona le engiyibhalayo manje lingana no-1 i-ellipsis. Manje soyabona ngizoyeqa iparabola okwamanje ngoba sesike sayenza. Manje ngizogxila kulezi zombili, kodwa-ke i-hyperbola isondelene kulokhu kunendlela ezimbili. I-hyperbola inendlela ezimbili engabhalwa ngazo. Ngizozenza le ndlela lezi zombili. Ingaba ngu-x squared divided ngo-a squared osusa u-y squared divided ngo-b squared olingana no-1. Buka-ke umehluko lana ulama equation lana esandleni ngapha esikhundleni sika positive, lapha esikhundleni sokuhlanganisa kuyasuswa ku-hyperbola. Manje-ke kuzoba yi-hyperbola yokuqala. Enye i-hyperbola ungayibhala kanjena uthi ngu-y squared odivide ngo-b squared osusa ngu-x squared odivide ngo-a squared olingana no-1. Manje lo ususa uphambi kwe-y squared term esikhundleni sokuthi abe phambi kwe-x squared term njengangalena. Manje engifuna ukukuthola ukuthi sigrafa kanjani lama-hyperbola ngalama equations womabili. Ezincwadini eziningi bakunikeza ama-formula, kodwa angiwathandi lama-formula ngoba ngizohlala ngiwakhohlwa, nawe futhi uzowakhohlwa nje uma uqeda ukubhala. Ungazama ukuwabamba ngekhanda lawo ma-formula lawo uma isivivinyo seqala futhi usheshe, kodwa nje uzokhohlwa into ukuthi ungadideka ngoba ngesinye isikhathi bazokwenza u-a lona ngaphansi bese u-x abe u-x no-b, or mhlambe benze u-x no-b babe ngaphansi kwa-y. Ngesinye isikhathi basebenzise u-a ku-positive
kuma positive term no b kuma negative term. Manje ke uma ubuka uzoyibamba ngekhanda u-a over b islope se asymptone u-a over b islope se asymptone. Lapha ngisebenzise u-a no b okungasiyibo. Manje asenze lana ke manje ukuze manje lana mangisusa ithi senze lana ngibonise ukuthi lana mangizohlanganisa inhlanga zombili ngo x squared ngizothola i-equation enje. Manje ke lana asibone ngifuna ukususa u-negative nalo b squared. Asiphinde ngo x asiphinde ngo-negative b squared, sibone ukuthi sizotholani uma siphinda ngo-negative b squared. Lana-ke sizosala no-y squared olingana no b squared ohlanganiswe no ozohlanganiswa no b squared udivide no a squared nale x term x squared. Bese ke lana siba no y no plus minus ngoba ingaba positive noma ibe negative. Manje ke sizoba ne plus minus bese siba ne square root sethu. Bese loku sizothatha loku sikufake la, kepha ngeke sikufake njengoba kunjalo, sizokufaka ngendlela enjena sikumise ukuthi kume kahle. Sizokumisa kanje b squared bese loku kulaphayana. Lana ke ngenzani yilena enzima. Ungazibuza ukuthi le enzima kangaka, kodwa khumbula sifuna ukuthola i-asymptone. Lana ngithi into esifuna ukuyithola i-asymptone, ukukunika umqondo wokuthi siyaphi. Ithi ngiyenze lapha i-hyperbola, ngiyenze lana, lena i-asymptome yethu yokuqala iba nama-asymptomes amabili, lena eyesibini. Ama-asymptomes ile migqa lena emibili le i-hyperbola ezofinyelela kuwo i-negative slope ngasinye. La emigqa lena siyazi ukuthi le i-hyperbola izobukeka kanje, izovuleka kanjena ngapha, ivuleke esandleni sokudla nasesandleni sokunxele, noma izovuleka phezulu or phansi noma phansi, noma izovuleka phezulu. Uthi ngibonise lana ukuthi ingavuleka lana emaceleni esandleni sokudla nasesandleni sokunxele, noma ingavuleka kanjena la phezulu, ingavuleka phezulu ivuleke naphansi. I-asymptone isho ukuthi usondele kule migqa kodwa awufiki kuyo. Manje ukuthola ukuthi lezi zinto ziyini, asicabanga ukuthi kwenzekani uma u-x abamkhulu, uma u-x eqhubeka mlibe u-infinity, uma u-x aba infinity eqhubeka mlibe, kusho ukuthi akabi nenani la agcina khona, kodwa uqhubeke mlibe. Asithi ngu-plus minus ngoba angaqhubeka ku-negative noma ku-positive, akunandaba ngoba noma angaba negative i-square root sizosusa lelo nani lelo eli-negative. Manje le nani liba likhulu masisondele ku-negative noma ku-positive infinity. Uzofuna okuningi ngalokhu uma senza ama-limits. Uzokufunda lokhu uma senza ama-limits. Ngakho-ke nalana kusho ukuthi u-y, lokhu kuchaza ukuthi u-y ucishe alingana, uphawu lakhona konje lunjani, ithi ngibone lana, lunje.
lunjena-ke lo phawu lelo ukuthi lucishe kulingana. Lokhu kulingana, akusi equal, kusho ukuthi kuchaza ukuthi kucishe kulingana. Ngakho-ke nalana lokhu okungacishe kulingana nalokhu ukuthi ubhale kanjena lana, ubhale leya equation leyana, bese lokhu kuchaza ukuthini. Lokhu kuzochaza ukuthi uma usquare lokhu okuphakathi, uma usquareile lokhu phakathi kuzosuka labo squared labayana ngithi, ngakho kuzosala no b over a x. Ngakho-ke lokhu kusitshela ukuthi lama asymptotes amabili ayini. Islope se-asymptom eyodwa izoba ngu b over ax, enye izoba ngu negative b over ax. Ngizokwenza kanjena, ngizokwenza izibonelo ukukucacisa. Manje siyazi ukuthi i-asymptotes ibukeka kanjani. Ile migqa emibili ngoba ngu plus minus lawa ama-asymptotes amabili, kodwa mele sithole ukuthi i-hyperbola ivuleke kuphi. Kunendlela ezimbili zokwenza lokhu. Indlela ezimbili zokwenza lokhu ukuthi uthole lana. Ngikubonisa ukuthi le bengisho kuqala ukuthi izoba negative, enye ibe positive. I-asymptome ama-hyperbola wethu lawo. Manje lana indlela yokuqala ungathi lokhu kungu-x makufinyelela ku-infinity. Makufinyelela ku-infinity siyabona lana ukuthi noma u-x angafinyelela ku-infinity uzoba mncane, ngoba sisusa ngenani elipositive kule square root lesi. Uyabona ukuthi sisusa ngenani elipositive. Manje kuhlale kuzoba ngaphansi kune-asymptome. Ngiyacabanga maku-positive quadrant, manje kuba ku-positive quadrant. Manje-ke mina yiyo yona indlela engiyithanda ukwenza ngayo, njengoba silana izoba ngaphansi kwe-asymptotes, izobukeka kanje. Uyabona ayihambi laphayana ku-asymptotes, kepha ihamba ngaphasi kwayo i-asymptote. Enye indlela yokuvivinya lokhu ukuthola ukuthi ku-equation eqanjiwe ukuthi u-x noma u-y bangalingana no-0 na, ngoba uma uvele esandleni sokudla nesokunxele, qaphela ukuthi awufiki ku-0, uzofika ku-y. Lana u-y wethu yambona nangu u-y wethu angaba ngu-0 lana nalana, kodwa awufiki ku-x olingana no-0, futhi nje angeke ufike ku-x olingana no-0. Manje-ke uma sibuka lana u-x wethu ngeke abe ngu-0 lana, ngoba i-asymptote sethu ngeke ifike laphayana ku-0. Uma lokhu kungu-0 kusho ukuthi lana ungasala ne-square root sika negative b squared. Ngakho-ke naloku uma usala manje-ke ngeke ube no-0. u-y angaba ngu-0 ngoba uyakwazi ukumxazulula. u-y wethu angaba ngu-0 yena ngoba ungakwazi ukumxazulula ngale equation lena. Manje-ke asivele sikwenze lokhu, asenze ukuthi uma u-y engu-0 kanje, ukuthi sizothola ini. Sifake i-square root sethu x squared ususa ngo-b squared ngaphansi kanje kwe-square root, bese-ke lana kuzoba ngu-b squared divided ngo-a squared x squared ususa u-b squared ulingana no-0. Bese-ke lokhu kuzokunikeza u-b squared divided ngo-a squared x squared ulingana no-b squared. Ngiyazi lokhu sokubukeka kuminyene, kodwa sixolele x lana-ke labo b squared laba bayasusana,
uzosala no x squared olingana no a squared. Ngakho-ke naloku kuzochazani? Lokhu kuzochaza ukuthi u-x angaba positive noma negative a squared. Leli point leli lingu a, 0 bese leli lingu negative a, 0. Asibuyele kulesi esinye isibalo ngathi sishiwa isikhathi. Sibuyele lana kulesibalo ngathi sishiwa. Buka-ke lana ngenkathi u-x squared no divide ngo a squared i-positive parabola, i-parabola ibi-positive, ibuvuleke ngapha esandleni sokudla nesokunxele. Manje siyabona ukuthi uma i-y term i-positive izovuleka phansi naphezulu. Ithi sikuveze lokhu kanjena, ithi asixazulule la, sixazulule y wethu, bese-ke lana uzothi ulingana no-x squared udivide ngo-a squared uhlanganise no-1, bese-ke lana uma udivide ngo-a ngo-b uzosala no-y squared, b squared udivide ngo-a squared, x squared uhlanganise no-b squared. Lokhu kuzokunikeza u-y, simbhala ngombhalo omunye, uzokunikeza u-y plus minus i-square root sika b squared udivide ngo-a squared x squared ohlanganise no-b squared. Manje-ke sesiphelelwe isikhala lana uma u-x efinyelela ku-plus minus infinity, lapho le constant ayibalulekile. Sizothatha okula ku-square root, sifuna okula ku-square root. Ngakho-ke naloko okula ku-square root kona kuzosala ngoba lama term lawa ayasuka lawa. Manje-ke sizosebenzisa le iyona esifuna ebalulekile. Kuzosala kungu-plus minus b over ax. Uzosala kanjena. Lawa asymptoms amabini afanayo ngizowadweba lana. Ngiyathemba ukuthi uyabona lento engiyidwebayo lana ngoba sebukeka ixakile futhi angeke ngibe nesikhala sokuyidweba futhi. Ngakho-ke nalana njengoba lama asymptoms amabini lana uwabona kulesi sigameko lesi sihlale singaphezulu kancane kuma asymptotes ngoba li-positive kusitshela ukuthi izoba phezulu noma phansi. Futhi enye indlela ongacabanga ngayo lana ukuthi u-x angaba ngu-0 kodwa u-y ngeke abe ngu-0. Lokho kwenza umqondo ngoba uma ubuka ku-formula eqanjiwe lana u-x ungu-0. Uma u-x lana u-x angu-0 bowuzosala no-y, kodwa-ke uma u-y bekangu-0 bowuzosala no-negative x squared odivide ngo-a squared olingana no-1. Uma uxazulula lokhu u-x squared ulingana no-a lana bowuzobona ukuthi u-x squared udivide ngo-a. Yabo, into engisho ukuthi lokhu bekuzofana nokuthi lokhu u-x squared ulingana no-negative a squared. Manje-ke usebenzise i-square root bese uthola inani eli-negative. Manje-ke leli manje lana ngeke ukusebenze lana. Enye ikutshela ukuthi izovuleka phansi naphezulu uma lana u-y ngeke abe ngu-0. Kungakudida ngoba ngigxile kakhulu kubo a nabo y, kodwa-ke embonisweni olandelayo ngizosebenzisa izinombolo. Masibonane maduze. Ungakhohlwa futhi ukuhlala uvakashela u-ClickMaths ufunde njalo uthole nezinye ibonelo.